La ku Ward 64 ngiyakhona njengamanje kunabantu abahlala lapha emathuneni. Indlu yomuntu isethuneni, iheadboard yakhe iTombstone. Siyakhona manje naleli thimba. Awudlulise angazi noma ngabe desperate kodwa ubuntu ke manje asakhulumi ukuthi indawo yokuhlala yona angeke size sikwazi ukuthi singakha emathuneni emthombeni noma ngabe kuthiwani kodwa ke angishiye kuwena ukuzo uma kuthiwa umuntu uyobeka endaweni yakhe yokuphumula kukhulunywa ngomzimba kukhulunywa ngomphefumulo indawo engathintwa ke nje kwisintu nase-Afrika indawo yamathuna noma kuthiwa kubheda kangakanani akekho umuntu okavunyelwe uyazi ukuthi abantu abalaba kufanele bakwazi bangaphazamiseki siyafisa ukuthi sibanxenxe abantu bakithi ukuthi ungenani basane bazame yonke indlela umkhandlo waseThekwini uyazikhandla kodwa akekho umuntu ongasenza iTombstone uyobona ukuthi lapho kusuke kubhalwa ukuthi umuntu wazalwa ngosuku oluthile wadlula emhlabeni ngosuku oluthile akwazi ukusaphila ulala endaweni enjalo uhlala eduze kwendawo enjalo iyasiphazamisa ngokwesintu iyasiphazamisa spiritual iyasiphazamisa nje naku-development so siyafisa basuke endaweni enjalo kodwa ngiyajabula ukuthi nizokwazi ukubabona uhlelo lwakhona sizoliqeda nakhona so kodwa akufanele lenzeke noba kuthiwa sekwenzakaleni asivumi ukuthi ayenzeke kuthiwa uthe yini le ndawo i-Coodmore Human Settlements. Informal Coodmore Informal Settlements, yes. i-Yellow Park ila ngenhla Ila ngaphezulu Yellow Park, yes. Bafola under Ward 64. Oh, okay. Yes. Bafola under Ward 64. Yes. Human Settlements le yakhiwe endaweni yabona nje nayi Tombstone yebo. How? Ilo leli, yeah. Mana. Yeah, ilo leli phela. Yeah. Nanka. Tombstone. Yeah. Yeah, ilona ithuna leli. Yeah. Nanka amanye lapha. La ukhona lapho khona phakathi. How? Yeah. Also. How? So yeah. So sizo ufuna ukubona sekhona kukhona. ufuna ukubona kahle ngapha yeah. Mathunzi Ilona nongalo lapha. Oh nayidu lo Yeah, njengoba kade ngisho ukuthi awubumdabu basendeni. Awubumdabu basendeni. Yeah, uBK Naidu. kodwa siwashing nje Yiwo lawo. sine kunalutho Yeah. Normal. Yiwo lawo. Yeah, na. uthethi no Yeah, uChethi lo. ulashman Yeah. Yiwo nje lawo. 1935 1941 ayiqala ke le Nali yalbo? Nali yalbo? okay Yeah. yini lo sikhombisa Ithuna nali ke. okay No, intombazane yayilapha awuyigqibe ngokwenile inkukhu umfana lapha. Futhi hayi umfana indoda endala yakwaZuma ngala enseleni noma kephi ngala kule ndawo zakoMandeni. Yeah, ngalo wakanhleko lo mshito lo. Yeah. Yes. Ngise inkampani kaSimende nayi la ngemuva sibheke kuyona. Yes, kwa NPC. Way la phezulu. N2 yes. Yellow Park nayi la phezulu. Hi. Akaze ngizwe yabona ke le yabona ke le akaze ngizwe hawu yebo sixakekile Yeah. Webandla. okay Ngiyaphila bafowethu. Hayi sikhona. Angithi yabona. Iyazisho nje. Iyazisho nje nongalo. Siyayazi phela indunduma ngezi. Siyayazi. Hey, singahambini kakhulu sesigcine sesiduka nathi mase siphuma la ngapha. Kodwa hayi sizoyibamba. Ngiyaphila mfowethu sibona lesimo na uhlala lana welukhuzo Yebo. uhlala kuphi ekhaya Ekhaya kuseyisenteni. ufike nini la Uhlala lana angeke ngikwazi ukuyibala iminyaka sengineminyaka. suneminyaka ngisho ukuthi uhlela not eThekwini uhleli kule ndawo Ngisho ngihleli kule ndawo. ni ufike kubantu bokuqala abafikela noma ufike sekunabantu abahlalayo Noma ngifikene kunabantu abahlalayo kodwa the most yabantu ifikele kumina. bafikele kuwena lana kuthiwa kunamathuna la nami sengike ngabona nakhetha kanjani ukuthi nivele nithi sizohlala la Njengoba sengishilo ukuthi kwakunabantu ababevele behlala. Nathi ke safike Nafena. sashutheka sahlala. awethukanga ngosuku lokuqala ukuthi kanti kuhlala emathuneni Ungethuki ngeke ungethuki ba.
uzokwethuka kodwa ngenxa yesimo uzogcina usuncenga khona la. Isiphi lesimo esicindezela ukuthi indawo zingekho ngoba azikho indawo kodwa ukhetha ukuyohlala ngasemathuneni Yingoba ngabona ithuba lokuhlala emathuneni njengoba ngafika kuhlaleni. uhlala emathuneni luthini uhlelo lwenu manihleli nje niyayibona nisuka la emathuneni noma nifuna ukususwa emathuneni noma nje hayi sihleli luthini uhlelo lwenu Siyahalela ukusuka yes futhi kakhulu uma ikhona indlela ngoba Yes. akekho umuntu okujabulelayo ukuhlala emathuneni futhi nabanye abanikazi bamathuna noma bethule nje mhlawumbe abathandi. hayi ukuthi mhlawumbe abathanda wena phela umuntu wakini uma elele la kuthiwa rest in peace wena ufika uzohlala phezu kwakhe mana-ke utohoza kuphi Ndawo ekhaya uthe kuse-Eastern Cape ya kuphi ne-Eastern Cape eMthatha. imuphi umehluko ewenzeka empilweni yakho ngokuhlala la nokuba uyohlala eMthatha ngoba zombili lezi indawo awutohozi kuzona La bengisebenza ukusho ukuthi njengamanje ngisaphelelwe yitoho. ubutohozaphi La bengisebenzele i-PWP. I-PWP. oh Ngisweke njengabanye laba yes kodwa ubona kungcono ukuthi kunokuhlala emathuneni uhlale eMthatha ekhaya ikuphi okungcono okungcono ukuzikhangelela amatoho edolobheni elithe ukuba likhulu ngoba kulandawo yaseMthatha asinawo amafema yabo elingane zami akekho umuntu ongazondla mangathiwa mina ngiyohlala ekhaya njengamanje yabo zikhona ingane osuyizalelela noma ufike nazo zikhona baba mhlambe endalini neminyaka emingaka wayitholela la emathuneni wayitholela la emathuneni kanti zikhona nezinye esezaqedwa o-matric zizalelwe la zizalelwe la emathuneni Africa my continent, Africa my home. Sise-Afrika okuyi-South Africa, siKwaZulu seThekwini. Ma uhamba la ngo-N2 lo, u-N2 lo uzokufikisa eMthatha, u-N2 lo. Ungakususa eMelo, usuke eMelo eMpumalanga, ila ohlangana khona ne-N17, ukuthatha ukufaka eMthatha, udlule eMthatha ukufaka eWestern Cape. Iwona u-N2 lo. La phezulu NPC uSimende, inkampani yakho uSimende la. La kune-Yellow Park la okuhlala khona abantu abancoba ngcono noma bengadleli kaPondo kodwa bakhona abadleli kaPondo bese siba nale ndawo noma singasalikhumbula igama lamathuna ukuthi kwakuthiwa yini lamathuna nani banginisabona hayi angilibonanga kodwa ngiyacabanga ukuthi i-Cottmore what uKhootmore Road la Cottmore Squatter Camp yeah or Cottmore Graveyard okusho ukuthi ke umuntu wayekade encwabela njengamanje usenkingeni ukuthi ngeke salibona nje ithuna lakhe ngisho bekuthiwa ufuna ukuzokwenza luphi usiko ngoba manje sihleli sizakhamuzi siyaqala ke lokhu siyakweshwama siyabonga abafowethu ukuthi nisivezela kahle kanti no MEC ube khona nayo inhloko omnyango ikhona sizobuka kanye sibabaze ngoba into yokuqala before sikhulume ngezindla sikhulume iqiniso ayikho le into yokuqala funa sikhulume iqiniso ukuthi ayikho noma singahlupheka kanjani angeke uyohlala ethuneni indawo yabantu asebephumula okufuna bephumule ngokuthula kungcono ungathiwa impela sivaleke anganoma sihlala emgwaqweni la singahlala khona kodwa nje emathuneni mina I for one angiboni ngempela hloko omnyango ake sikhulume nawe nanga umfowethu uthi yena usuke eEastern Cape futhi uyachaza ukuthi umsebenzi hayi ngoba kunomsebenzi ospecial awuzelela akatohozi amathuba kuthiwa awekho eMthatha kodwa hloko yomnyango sikubambe la sila nawe lokhu ibambela no asibingelele nongalo sibingelele ubuholi bendawo sibingelele umphakathi nithela kuseKhootmore Khootmore informal settlements kwakuyi Khootmore Graveyard iqala sase ya convectwa okay khona uKhootmore Road bese kuba uKhootmore Graveyard seku Khootmore Squatter Camp ngaphezulu kwe-graveyard nongalo nomphakathi angiqale ngokuthi ngiyashokheka ukubona lokho engikubonayo ngiyazi ukuthi
kwisifundazwe sakithi sinomsebenzi wokuqeda imijondolo. Yes. Siyazi ukuthi kunabantu abahleli ezindaweni ukuthi makune disaster bakhe imijondolo yabo ngasemfuleni. Yes. Bengithi silwa naleso simo leso. Yes. Bengazi ke ukuthi kunabantu abakhe phezulu kwamathuna, ithuna lisendlini, iheadboard, i-tombstone. Ngiyaqala ke nqa ukubona lokhu. Mina ngikhule emakhaya sifundiswa ukuthi awuhambi phezulu kwethuna, kwakuthiwa uzomila amathumba Yes. ngoba kwakwenza ethi usaba. Noma kuthiwa uzodabuka iy'nyawo. Yes. Yes. Yeah. Yes. Ngiyaqala ukubona lokho engikubonayo kuyangethusa. Ngicabanga ukuthi emsebenzini esiwenzayo siqale uhlelo lokuthi nakuba sinayo information yokuthi eKZN sinemjondolo engaphezulu ka-930 eKZN, bese kuthi more than 700 yayo iseThekwini municipality. Njengamanje ke besinohlelo esiqalayo le ucwaningo noma i-research. Sifuna ukubuka ukuthi njengoba sinale mjondolo engaka eKZN, sisenza ucwaningo oluthi mingaki lemjondolo. Mase sithola lemjondolo emingaki, sifuna ukuthola ukuthi thina uma sakha indlu njengoba sakha u40 square meter, Yes. sidinga isite engakanani. Khona sizobona ukuthi uma uthatha yonke lemjondolo esinayo eKZN udinga umhlaba ongakanani. Singathi nje sidinga umhlaba, sifuna ukusho sithi sidinga ama-hectares angaka uma sithi sinenhloso yokuqeda imjondolo eKZN. Number 2, sifuna ukuthi sibone ukuthi njengoba indlu njengamanje indlu yomxhaso njengamanje between 183,000 up to 220,000. Kudependa ukuthi uyakha kuphi, yabo. Sifuna ukuthi ke sibone ukuthi masesazi ukuthi umhlaba esudingayo ungaka, sidinga imali engakanani ukuthenga umhlaba ukuze sakhele abantu abahlala emjondolo. Sidinga malini ukuthi sakhe izindlu. Sikulo mkhankaso okwenza ucwaningo njalo. Kodwa ke sifuna ukusho Nongalo ukuthi ikhona into esikholelwayo yokuthi njengoba uhulumeni wakithi unenhloso nqanga ezintathu. Okokuqala uthi ufuna ukukhulisa umnotho ohlomulisa wonke umuntu nokwakha amathuba emisebenzi. Number 2, uhulumeni wakithi uthi ufuna ukuqeda isimo sendlala abese enza izimo zokuphila zibe ngcono. Okwesithathu uthi uhulumeni wakithi ufuna ukwakha uhulumeni okwaziyo ukwenza izinto nohulumeni ongenayo corruption ethical. Now ngifuna ukungena kule yokuqala ke ukuthi sifuna ukwakha uhulumeni okhulisa umnotho wakhe namathuba emisebenzi. Nginayo into ethi into enza sibe nale mjondolo engaka kakhulu enye yazo ukuthi abantu bakithi beza emadolobheni njengoba ubaba kaDesho ngoba bezitshela ukuthi yila ekuzoba khona namathuba emisebenzi. So ke thina ke njengomnyango sifuna ukuqinisa kakhulu kunohlelo esilakhayo izinto esizibiza nge-social housing, ezinye sizibiza nge-community residential unit, okusho ukuthi izindlu zokuqashisa lezo. Ngoba abanye balabantu banazo izindlu emakhaya, uhulumeni usebakhela izindlu, kodwa bayazishiya lezo zindlu beze emjondolo ngenhloso ukuthi bafuna amathuba emisebenzi. Yes. Sifuna ukuqinisa kakhulu ukuthi sakhe i-rental stock ukuze labantu uma uhulumeni siphumelela njengohulumeni ukwakha lamathuba emisebenzi, uma bethola amathuba emisebenzi bakwazi ukuqasha ezindaweni ezihloniphekile ukuze bangakhi imjondolo. So ke siphezulu kwalo mkhankaso, kodwa ke ngifuna ukusho ke Nongalo ukuthi ngoba umkhankaso wethu uyothatha isikhathi eside. Yes. Uma ubuka inkinga esibhekene nayo, sifuna ukukhuza ke lo mhlola. Yes. Sikhuze nje sibabaze ukuthi noma ngathiwa sihlupheke kanjani kodwa sikwazi ukwakha emathuneni. Amathuna ayahlonishwa. Ngicabanga ukuthi ke ngoba sengizibonele sizobuya sizokwenza umbiko naku-MEC nakumhlonishwa u-MEC, umhlonishwa umeya weTheku, bese kuba municipal manager waseThekwini, sixoxe lo daba ukuthi nakuba sinenkinga yomhlaba, sinenkinga lezi esinazo, ezinye zezinto efuna sizixoxe lezi ukuthi singadila kanjani nale nkinga ukuthi sinabantu
abakhe imjondolo phezulu kwamathuna. Enye inkinga leyo kungafanele sithule ngayo, siyababaza nje, sibabaza umhlola. Sinethemba lokuthi ngelinye ilanga uhulumeni wakithi uzokwazi ukuthi umnotho ukhule ngendlela esifisa ngayo, sikwazi ukwakha amathuba emisebenzi ukuze abantu bakithi bakwazi ukusebenza, bazakhele izindlu noma barente ezindaweni ezidecent ezakhe uhulumeni ukuze siqede imjondolo ngoba sinenhloso yokuqeda imjondolo. Inhloko yomnyango lo ubaba uMbili kwi-province uyena ke obhekene nalesimo njengoba esho nayo uya kweshwama nami ngiya kweshwama bese ngaze sibonge nje mfowethu ukuthi ke sithi sihamba ngokunye bese uyasidonsa ukuthi hayi futhi ake sizobheka la ayikho bafowethu nodadewethu lena ayikho. Mina ngizoshela okugcina awukwazi ukuthi ungathi uvuka ethuneni uthi uyofesa uyofuna amathuba omsebenzi inhlanhla uzoyithathaphi. Hayi bafuthu ngeke inhlanhla sesikhuluma makuthiwa khona into ekuthiwa inhlahla izohlala kanjani inhlahla wena ulele phezulu kwethuna uvuke lapho uthi uyokhompyutha noma uyoncintisana nabantu abafaka ama-CV abaqhamuke emakhaya noma ngabe alikho decent noma aqhamuke emjondolo kodwa lo mjondolo uyimele hayi osethuneni. Hayi bafuthu singayicindezeli thina uyabona-ke la sizicindezela thina angikhathali noma singathini thina sicindezelana awukwazi ukuthi singabheka noma yini la singahlala khona kodwa emathuneni mina hayi ngeke ithuna liyahlonishwa nawe nje uma ungathiwa nje kini khona umuntu uyafika kini owakhe emathuneni akini ungathini wena nakho-ke kodwa wena uhleli kini ekhaya nangu-yake nakho-yake uma ungafika ekhaya kunomuntu owakhe ethuneni lakini ungenza njani? Ungalwa naye. Ungalwa naye. Ubuza ukuthi ufike kanjani bekwenzekeni ezefike la. Yeah. Ngithi la. Ikithi la. Ungalunqamle ingalo. Konke engenakho kuma ukuthi ngifuna ukwenza ngenzi akwenzeki. Yes. Kungaphela. Yes. Mana before sifika wena uhleli kuphi la nawe uhlela La emjondolo. khona la emathuneni Kanti ungalwa ma ufike ekhaya behlele ethuneni lakini kodwa wena uhlele emathuneni la awabantu. Lapha Ngafica hleliwe nami ngifuna impilo ngizethekwini ngemali imali ngizohlanganisa impilo yami nemndeni yami emathuneni abantu kumanje akekho ngaziyo mina ukuthi impilo yami ephilwa yimini kodwa ngiphilisana noma ubani la ngaphakathi ngificela kuhleliwe afika nami ngahlala understand futhi kuyenzeka ngiyaphila namanje mina futhi base khombisa wami ngihlala ingane zami ngingamfazi ngihlala nabantu bami nengane zami nabazukulu anginamanga nababa kodwa ngingaka ukuthi ngifikele kufika khona empilweni okuphilwa kuyona nami ngafike ngaphila nabantu abaphilayo bayaphila abantu akekho umuntu ongangazi nami nemjondolo kodwa akekho umuntu ongazela ububi ngizela ukuthi ngiyaphila. Siyabonga kakhulu Qhawela kithi nanti iqhawe belibeka nalo beka Qhawela kithi ngiyafuna mina into sizwe sonke ukuthi ithini inkulumo mfowethu sithathe usibeke. Hayi wona bhuti Msweli bengithi nje ngifuna ukuthi ngeke ngikubeke ngiyajabula ukuthi namhlanje uze wathola ithuba lokuthi uyazi la. Yes. Empeleni le ndawo ineminyaka engaphezulu ko-35 zonke lezi ngane ezizalelwe la ozibonayo zile uyabo thina ukuqala kwethu ukufika khona besiyizingane but ngoba isimo uma ngabe ngakutshela ukuthi abokuqala bathola idemocration ngo-2002-4 lapho nje akuzange kuze kuhambe ngokweqiniso ngoba abantu ababekhona lapho izinto bayinikeza abantu ababevele behlala emajaldini saxakeka ukuthi labantu akade benza iprofiling la kwenzeka kanjani mangabe kusasela abazali nezingane ezisakhula njengoba uzinto okunika sithi zonke lezi ngane la bazelwe la so kunesimo kwathina esithola ukuthi singaphezulu kwamanje ethu ngeke ukuthi uzokhipha abantu ukuthi asiyoqala phansi silwe sibafake kwenye indawo engewona amathu nawo kuzobe sekuqala phansi ini ukuthi kuchitheke igazi oba nohulumeni ngeke azakuthanda uzothumela amaphoyisa sesiqala phansi silimaza abantu kugcine sekuyinhlekelelo kodwa nje lokho kushoyo sonke siyakwazi ukuthi akubusisekile ukuhlala emathuneni kodwa ngesimo esithuka sibhekene naso manje ngoba nathi sesikhulile sesamadoda siyakwazi ukuzilwela siyazama esikuzamayo kodwa-ke kuyabhutsha kodwa ngoba namhlanje usufikile nawo uminister siyabonga ocomrade-ke sijwayele ukubabona bayasazi isimo sethu siyabonga umfowethu ukuthi ukwazi ukuthi azokuletha la
menginganikhombisa enye indawo ngale la sinendawo la ehlala amanzi mengabe kunethile imizi imbozwa amanzi kanje enganikhombisa le nkampani yakhe la silwe kakhulu silwa nayo isivale la bekuhamba khona ke lawo manzi ke okukuthi menganetha kusuka namhlanje kuyakusasa okusho yonke le mizi la nabantu abala indaba yabayikho na ama container abankankile asuka lapha manje dryat konke lokho kuyi-risk empilweni zethu but mana-ke uselapho ngiyaxolisa usho ukuthi mangathiwa kuna izulu imvula enkulu senivalele ngeniphume ngeke kuphume imoto ngephume umuntu la asilali mangabe ukuthi linenkomba zokunetha sine-taski nje ukuthi thina sesikhulile sihlalele ukugada ukuthi imvula isingakanani mengabe sibona ukuthi siyeza siyabasusa abantu abangenzansi sihlalele ngandawonye so nje siphila leyo mpilo nje mswethu. Siyabonga kakhulu okwamanje mfowethu. Siyabonga. Africa my continent, Africa my home, se-Afrika into ebesikhubazeke KZN abantu bayazi sibeshawe GBV nokubulalana nje kwabantu sishawe izikhukhula sishawe izingozi yonke into ibuzwa la eKZN mawufuna nje ukukhuluma izinto ezimbi zibuzwa la Mthombeni ikhukhula ka 2022 ikhukhula ka 2025 isahle la emahlombe akho namhlanje sila impilo ade silapha eMontclair ibhilidi leli nithengile kwenza ukuthi elizoba yi-temporary zindlu ukuthi makwenzeka isimo njengalezi abantu behlale khona awuthathe nje through abantu besuka la sebela abantu nangu udathuthu uyayikhulumela nje uyayikhulumela ukuthi cha bajabule bahleli kahle nalapha sibonile leli ability siyazi ukuthi ke akunganikeza nje umuntu leli ability ngithenga malini elokwenzani bese singena umbuzo wokugcina noma mhlambe i-advice ozosinika nokugcina. Asibonga kakhulu Nongalo ngokusinikeza leli thuba sibingela inkosazana le uNtomkhona wakaMhlongo ozalwa umama uMagcabashe lo wadlula emhlabeni uma kwenzeka izikhukhula. Weminye yemndeni kade seBayside esayithatha sayise eBayside. Ngicabanga ukuthi ke udaba laseMontclair Lodge silithengile kuTransnet ngo33 million. Inhloso ngqangi yakhulu yale ability besiba nezinkinga zama temporary residential unit nama emergency unit ukuthi kufanele siloke sihamba sikhosela endaweni ezihlukene njengamanje uhulumeni uma isiphelele ngiyakwazi ukuhlala abantu abawu400 eyobe seyiphelele ngoDisemba ukuze sazi mekhona isikhukhula basiyobabeka lapha abantu bese simakhela umuzi bese siyamsusa kodwa sibe seba nohlelo ukuthi ke usuku kaMadiba wonke umuntu ke usuke enenhliziyo South Africa uyazi ngolesihlanu sithe lo mndeni wakagcabashe nxa ukuthi bona bakaze balenza usikompilo bakwazi ukuthi babe right ngendaba yama kungcono bathole indawo sibeqisile ke kufanele silisho lo qiniso ukuthi yilabantu abelimale ngo2022 kuyikhukhula kodwa bona benzeke lo nyaka sathi nxa ukuthi uma akaza atholakala kuzoba ngcono bekazi balithola ithambo lomuntu omdala babe nendlu bakwazi ukuthi bazigculise so bayabonga kakhulu bayajabula ubonge kakhulu ke nani department wabonga kakhulu namakhansela ikakhulukazi ukhansela uLishaba cha basebenze kahle siyajabula kakhulu mengingamakhansela kithi anconywayo ngokuthi abasebenzela abantu ngoba lokho kusinikeza ithuba lokuthi abantu bazoqhubeka bajabule inkambiso safundiswa uMadiba ke ispirit of ubuntu so ngicabanga ukuthi inkosazana izwile izisholo siyawuqhubeka senze njalo nje ukuthi isimo sabo sigcine sesingcono eKwaZulu Natal igcine indawo ekahle.